ngishokele ngithi umombi nje umuntu ushokekile wena. Ushokekile bafowethu. Ngiza kuthiwa imfonyo ayisasetshenziswa. Ayi nakho. Mina ngiyosifaka kuze kube inguna phakathi. Ayi nakho Uyabona usifakile. Yeah, ngisifakile. Wani okokuqala imali yami lengithenge ngayo le mask. Hayibo. Okwesibili ngeke ngifike ngithenge mase ngiphinda into ngoba ngisayisebenzisa. 3 mina ngayikhumula. Ngoba ngingasajwayeleki. Uzwile. Kanti sengijwayeleke ngayo lento engifuna. Hey, useze wasala nomako kumbona umlungu ojwayele ukugqoka ivest emelikhumulile kuselo line abanjalo besifonye besikhumula ukuthi kade lo muntu wayegeza nasesifakile abuye agcobe nasesifakile sekunomaka waso. Mina ke nje ayingithokozisanga neze indaba yokukhunyulwa kwayifoni ngoba phela sibuyisele emuva thina abantu abanesimo bese sabantu sisikuyilevel eyodwa sonke sifana sonke sithi masihleka sonke sihlekela ngaphakathi engekho jaji omunye ukuthi unamazinya amangaki noma kutheni hawu namhlanje yithi lapho isingayivela ubani sesihleka kuphinde kuvele yona leyo mpaka kanti nalento yokukhishwa kwamamask bafowethu hayi abantu abaningi baphelele umsebenzi hayibo baphelele umsebenzi mfowethu hayi ngiyakutshela wena ngisazoke ngingene ezitolo ngiyozama ulethile nje ngizamule nje ifoni azikho phela manje umuntu ukhululekile mina ngizoqeqebula ngisho ivideo ke mfethu ivideo ngingene phakathi ngifake sona isifonyo ngedwa vo isaladi kodwa wenza kahle mfethu ungabusasikhumula isifonyo bese sikubekezelile lo half omncane omumbo kuvelile ngitshele bese kuzovela konke ngaye hayi uright uveze lo half wakho saladi enye into engiphathe kabona siqhubeza yabona njengoba mina ngithandi nosaladi bafethu wrong lento ho angiyazi ukuthi wena Mroza kufanele kuzwele kuwena ngoba umuntu wesifazane uyazi ukuthi inhlekelele yalethwa yimina le mhlaba kufanele kuzwele ngempela kuwena umuntu ngempela